Sanibonani, sanibonani. Ngiyathemba ni-right. Hhayi mina ngi-right. Kunento okumele ukuthi siyiqaphele wezithandwa. Le nto yokuthi uma nginenkinga nopartner wami bese ngiyaxoxa. Ngoba ngizoxoxa kanti ngisadiniwe kanti inhliziyo ngisamthanda. Uthole ukuthi uzongixoxela mina ebese ngisala naleyo nto mina ukuthi usibanibani akamphethe kahle umngani wami or umuntu wasekhaya. Uthole ukuthi kanti umlisa usazoyishaya alibone iphutha lakhe abuye aze kuwena ezoxolisa. Kanti mina ngibambele intulo sengizothi uma ngimbuka ngibuka lento le ayenza kuwena ebuhlungu or ayenze kuwena ebuhlungu. Eke sizameni bafethu ukuthi izinto zethu singaxoxelani zona, ikakhulukazi nama-relationship. Cha, hhayi ngeke, ake simeni kancane ngoba uma sekumnandi mina suke sengisenkingeni, sengisele ngisasele naleya mcabango yokuthi oh God, leya ndoda ayimphethe kahle usibanibani, leya ndoda iyamhlukumeza umuntu asekhaya or umngani wami. Ike sithi ukushintsha kancane gayizini ngalapho nje. Bye bye, love you.